Lamabhobhodlwana umthobisicele nolizwi zondo siwafice edlala umdlalo wamaphuzu ngaphansi kweligi yeDurban Central. Bathi bazizwa bejabule kakhulu futhi banethemba lokumela iNingizimu Afrika ngempumelelo. Ngizwe ngijabula nami. Njalo bonke abadlali abanye bangaze balithole ukuthi kuzoqala ngami. Njoba sohamba nami ngizoyimisela wazi nami ukuthi ngikhuphule isithunzi seteam ebhedle team akukho ngami konke kungeteam. Ngizizwa ngijabule kakhulu nabazali bami bangijabulele kakhulu no coach nawo wonke umuntu osondelene nami ngisizakele kakhulu. Leli kungaba yithuba lokuzibonakalisa. Ngiyacabanga ukuthi lelithuba lokuyodlala laphana kuzosivulela iminyango eminingi sokwazi nokubona abanye abantu abazokwazi ukurecognize ama-talent ethu. Umqeqeshi wesikhungo i-Kusekhaya Football Academy uNhlakanipho Khanyile uchaza ngokuthi baqokwe kanjani labadlali. So sibese si-invite as one of academy la eDurban ukuthi sifike nathi sibe sizoba ingxenye yalelo khuza yale tournament i-Bayern Youth Cup. Le Bayern Youth Cup ke inhloso yayo kuhlungwe amakhono ezingane kuzoba khona isikwadi esizohamba siyomela iSouth Africa. So sibe nenhlanhlaka abafana bethu ababili okungulizwi zondo benomthobisicele baselectwa lapho kuleso squad. Kusenjalo omunye wabasunguli besikhungo uSiyanda Dlamini unxusa abazali kuba babambisane nabo ekuvundululeni amakhono entsheni yaseThekwini. Kubalekile ukuthi sisebenzisane nabo abazali othisha because sonke sama parents when it comes to these boys. So umyalezo engawusa kubona ukuthi bangabi kude abangaqhelelani nathi abaqhelelani no coach of any institution eyenza lezi zinto esizenzayo. It's very important bahlale beseduze basebenzisane nathi in terms of behavior yengane. Kanti nabancane kakhulu ngeminyaka bakhombisa ukudlala ibhola elisezingeni eliphezulu. Labadlali bazolibangisa eGermany ekuqaleni kukaMfumfu njengoba lemidlalo izobanjwa maphakathi nayo.